Welcome to Sisazokhuluma. I'm your host once again Mduduzi Shabangu. Sihlangene ke futhi sibonge nje ukuthi uchune ini uphinde futhi ube ngomunye wethu ukuthatha nje isikhathi sakho lapho ekhaya uthi ubufuna ukubukela this show sa appreciate lokho kakhulu. Angifuni ke futhi nokuthi ngize ngiwaste isikhathi esiningi each and every time siphethe nje inkulumo namhlanje futhi sisazokhuluma angikho yiwani ngine guest enginayo igama lakhe Nkululeko. Nkululeko, welcome to the show. Hayi asikubingelele msasazi. Nkululeko lona insizwa kaShabangu. Umsasazi. Ngiyabonga mangamkelekile phakathi kwelanga eseligubhayo uJune 16. Futhi nginentokozo enkulu ngoba manje sizokhuluma ngentsha. Kahle lentsha kukhona izimo ezihlangabezana nazo. Okay. Yeah. Awuyichaze nje. Ya vele ugibele phekwa indaba Msasazi nginenkinga eyodwa lana uma sigubha lolu suku ngithi mase ngibhekisisa ngiba nalenkinga yokuthi manje wena msasazi ikhona lento efana nesishawo esike sadibana naso phakathi kwenkambo yenkululeko esasiyilwela. Okay, yeah. Le nkululeko esasiyilwela ayisafani nale nkululeko esigubhayo kumanje ekuthenini uma sithi sesiyabheka imikhakha esigubha ngayo ayisekho mihle futhi ayithokozisi ngoba manje uma usuthi uyabheka zikhona nezishawo ezithizini esishawe ngazo ngoba manje sekuvele angazi ukuthi ngizoyibiza ngithi ishayo noma ukuthukwa kokukhula kwethu futhi kuze sekune gap eyenzakele phakathi kolusha nabantu abadala la khona sinento esesibiza ulusha lwethu ngayo uma ufika emakhaya uthola kugcwele amaphara, uma ufika ngapha uthola kugcwele onyawupe. Inkinga isekuthenini wena msasazi thina singabantu abakhulayo asifuni ukubheka emuva ukuthi kwenzekani phansi kwale minyaka ekwenzeka lezigaba ezenzakele maqondana nezimpi eziyeza yenza ukuthi silwelele inkululeko. Okay, usobalila ama point since vele ku celebrate iJune inyanga yeyouth. Okay, yeah. Vele singasho sithi June 16 vele si celebrateayo but uthi isishawo kanjani like asiqale mhlambe lapho mawuthi kunesishawo esikhona isishawo kanjani. Mina ngibuza based endabeni yokuthi uma singathi mhlambe part of youth idlinyawope. I think even nakudala maybe before 76 abanye vele bebevele kunezinto abayidlayisa eceleni abanye bebephumelela so ngizama ukunderstanda ukuthi is it ishawo from kudala noma ishawo samanje.
uyihlakula kahle uma uyiqala kanjalo wena bhuti Mdu ithi ngiyenze kanje angali mandulo ngezikhathi sisakhula bebakhona glue bebakhona spirit ebebabhenywa ngalezo ikhathi bekunobuhlakani bokuthi mhlambe sizama ukuthi ingqondo zivuleke kodwa bekukhula siganga njengabafana kulokhu esesihlangabezane nakho noma esihlangabezana nakho kubulala isizwe ngoba manje ithi ngizama ukuthi ngilande la isuka khona okay ukusukela ko-70s bakhona abantu abaye balimala ngendlela thizeni eziyahlukahlukene ngandlela thizeni zokuthi mhlawumbe ithi ngizama ukuthi ngizixwaye zivele obala bakhona abantu ababeshiswa ngenxa yokuthi babizwa ngeimpimpi okay abanye mhlambe bashiselwa ukuthi bahambisana nabelungu bathengisa ubuntu bethu ngendlela engemnandi manje kwehla ke umzansi uba nalobhubhano lokuthi manje luba ubhubhano olungemnandi abafana neintombi seziphenduka amaphara noma ziphenduka onyawupe ngoba uma ufika emakhaya bazokutshela ngamaphara uzibuza ukuthi amaphara asukelaphi ikhona le powder bayidlayo esingayazi ukuthi basuke bayenzwa yini ukuze bayidle lento kuyadingeka ukuthi ngelinye lamalanga sixwayisane njengabahambi bendlela angithi siyakhonza futhi nokukhonza sineyinhlanga ezahlukahlukene phezulu kwalomkhakha wempilo manje bhuti Mdu ngivumele mangithi uma silanda umlando ngaphansi kwemibhalo yeBhayibheli sikhona isishayo esibizwa ngomthetho othi ngizoshaya abantwana ngobulukhuni babazali sibheke ukuthi sibuyapi ngale nkululeko okusuka ku76 uma sesibhekile ukuthi sibuyapi ngo76 bakhona bashisiwe kunalobu umnyama obusingathe umzansi Afrika ngenxa yokuthi labantu imiphefumulo yabo mhlawumbe thizeni awulalanga ngoxolo. Okay manaki isishawo la siqhamuka khona usho ukuthi seqhamuka ngokuthi 76 before 76 mhlambe futhi after 76 seqhamuka ngokuthi kunabantu ababulawa ngokushiswa bakhona and abalalanga ngokuthula abangalalanga ngokuthula khona babulewe ngandlela thizeni ngoba uma sesibheka kulolusha ngithanda ukuthi wena baba Mdu baba Shabangu uyibheke ngalendlela engizama ukuthi ngixazulule umkhuba wayo ngoba uma sithi sinephupho elihle silihlakaza ngalendlela ukuthi iphupho elihle fanele lihlonze izinto ezinhle kodwa ke uma leli phupho lingahlonzi izinto ezinhle seligubha kanjani lolu suku ngezimo esihlangabezana nazo uthola ukuthi manje sesiyaphuza abanye bagqoka izambatho zasesikolweni
sikhuphula kanjani ulusha lwethu siphethe namabhodlela wamabhiya silibe sithi cha sigubha usuku lwabasha ngenxa yokuthi manje sinenkinga esibhekane nayo yokuthi manje bona manje sebadla inyawupe baphenduka amaphara okay ngiyakuthola yeah ake ngingene emlonyeni ne ngifuna ukunderstand this part yesishawo because fanele siyilungise kuze sokwazi ukuthi sidlulele phambili kamnandi yeah isishawo sibhekise kubantu abamnyama mhlambe or nakubelungu obana babeshisa abanye like isishawo siqhamuka ngaluphi uhlobo okay siqhamuka ngokuthi before khona ababulawa nganoma ngabe yiphi indlela nangokushiswa then lobo bubi sebubuele abantu esizukulwaneni manje i-question yami ke la ikhona ukuthi is it only ibheke kubantu abamnyama noma nakubelungu futhi ucwaningo lwami wena msasazi ukuthi ngithe mase ngilandelela ushayo lo daba lobhekane nomuntu omnyama ngenxa yokuthi uma sesibheka izenzo bezenzeka abantu ebebayenza lezigameko abantu abamnyama ngoba bethi belwela inkululeko kodwa ke amehlo wabo bakhona abantu abangafakanga isandla kushawa abantu abamnyama isishayo lesi noma ngithi isithuko esivela kumvelinqangi umnini mandla wonke othi umesebheka umoya wakhe ukuthi udliwa abantu abaphilayo ngaphansi komthetho ubekele umuntu oyedwa umoya ongcolile ukuthi ungaze ulokothe umphefumulo kodwa thina ke sagqizelela phezulu kwalokuthenini sishise ibheke emsasazi ukuthi manje ngalendlela uma ubekelwe umthetho ukuthi ungawulokothi umphefumulo wena uyoshisa umuntu ashone mhlambe afe kabuhlungu enesikhalo sokuthi ushiswa abantu ngenxa yokuthi mhlambe ubathengisile uyayibona ke ukuthi lento lena ukufa komphefumulo awulali ngokoxolo ngokweqiniso lokuthi u76 thina asilisebenzanga ngendlela ebekufanele sithi masikhuluma ngenkululeko sikhulume ngento yokuthi silwisana nemimoya evunguzayo ebangela ukuthi sithi silwisi apartheid inhloso yethu okay ake ngibambe lapho ne yeah omunye umuntu angabuza athi uma ngabe uthi ishawo sibheka kubantu abamnyama kusho ukuthi kushawa abantu abamnyama nje omunye umuntu angabuza iquestion yokuthi enganabelungu nabo bababulala abantu abamnyama babahlukumeza abantu abamnyama then why abelungu bona bangashaywa abelungu bane sahluko sabo sokushawa akusho ukuthi mangithi abashawa mangithi induku ibheke thina sodwa induku induku ayizi ngohlobo lodwa angithi uma ubulala kunokwahlulela okuvela kumnini mandla wonke okuhlukile uma ubulele ngenkemba kwenzeka kwabanye ukuthi bafe ngenkemba uma ubulele ngesibhamu uzosithola isahluko sakho sokwahlulelwa ngesibhamu ingakho endleleni eningi uma kushiswa abantu inzalo yalabantu ithi ivelela ebumnyameni ingazi lutho ngesimo esike sehlakala
enkambweni yabazali, enkambweni yokhokho nabomkhulu, enkambweni yabantu abake baphila before igeneration ezalwayo. Manje inkinga isekuthenini uma singaba nendlela thizeni yokuba nenxazululo yokuthi singabuthana kanjani njengomzansi Afrika, sibe kuthi makufika lo suku lokubungaza u16 uJune 16, sibe nomoya wokuhlangana, sibe moya omunye, sikhulule lemiphefumulo ukuze nathi ulusha lwethu lukwazi ukuba nenkululeko, ngoba nathi sisenkingeni yokuthi asibatsheni abantwana bethu okwenzeka mandulo nalokhu. Thezini mina ngiye ngabulala umuntu ngomlilo, ngambona hlezini ebulawa, nami mhlambe nginesandla, mhlamba nginaso isandla, kodwa ngenxa yokuthi nginesabelo sokumbona, angithi into masiyenza sonke sinalento ukuthi sikhonile, sihlulile, siba nokuthokoza ngaphakathi, kodwa singabheki bathi yene into ezoza ngamuva, isiza ngamuva, umthelelo ozoza ngamuva kuyo yonke lenhlekelele esiyenzile. Okay, asikisi futhi uvala. Ngifuna ukuthi yabo siyenze ibe mfushane, ibe mnandi. Uthi wena mangizwa kahle mina uthi bakhuluma abantu because i-youth informed ngoJune 16. It means bayakhuluma ngoJune 16, but abangakukhulumi yilokho obekwenzakala behind us, njengokuthi kunomuntu obulewe, kunomuntu oshisiwe, yilokho abangakukhuluma. Uthi wena lezi zinto kufanele nazo zikhulunywe ngaluphi uhlobo, zicaciswe njengoba zivezwa na kuma journalism books, kuma phephandaba, ukuthi usho ukuthi umuntu owashisa somebody angaqhamuka athi yes mina ngamshisa uzibani yimlo. Usho ukuthi is possible ukuthi ngenza into enjalo. Kungenzeka ngoba sebekhulile abanye, ngenzeka abanye bavele bathi salenza lelo phutha bekungenhloso yokuthi siyenze lento, kodwa bekuyisizathu sokuthi besithengiswa ngandlela thizeni now bazame ukuthi nabo bazikhulule. Buka what if abaveli mabangaveli, thina fanele sizame ukuthi ngosuku lwaka June 16 sithi maselubungaza noma selugubha siphendule indlela esesihamba ngayo, sizame uhlobo olusha lokuthi ngoba manje uJune 16 unemiphefumulo engalele kamnandi uma siyalugubha lolu suku, kodwa ke manje asulugubhi lube usuku olumnandi, kodwa lusuku oluneyinsizi nezinhlungu. Uma ungabheka kahle wena msasazi ukuthi mangithi khona manje uMandela bamgxeka ngandlela thizeni ukuthi uvumele idemocracy. Idemocracy sivume sonke sithi siyayivuma ngoba abelungu bathi sizanikeza idemocracy, singayazi iacronym yedemocracy. Idemocracy ine acronym, it's a demon cradle cycle. And njengoba kuyi demon cradle cycle iulumbo lwemimoya engcolile yonke, ngoba nemithetho yakhona uma usuthi uyayilandelela ayina mizamo emihle enokwakha
ubheke 94 mabazo phakamisa umthetho ohlaba kabuhlungu wokuthi intombi kufanele zinelungelo yokuthi zingabulala esibelethweni uma zingamfundi umntwana. Ubheke futhi mase sithi siya komunye umthetho othi umntwana unelungelo lokuthi uma uthi uyamyala uma angezwa uthi uyamkhuza ngokwenduku uyaboshwa. Okay, ngiyakuzwa ne. Livela kuphi leli gama elithi demon ulithatha kuphi? I-acronym kusho ukuthi cause thina sazi ukuthi democracy intando yeningi evumela udaba lwanoma yipi inhlekelele eyenzakalayo. Inkululeko ihluka ekuthenini wonke umuntu usebenzela ekukhanyeni bentando kaNkulunkulu. Le intando yaka noma ubani kushuthi wena ma wrong ungathi ungayiphothula indaba yokuthi kufanele ukuthi manje ubulale. Mhlawumbe yazi ngibuziswa yini akhona amanye ama country a practice democracy. But indaba le yokuthi mhlawumbe kubula like ama abortion because ngiyangizwela ukukhuluma abortion uthola ukuthi abortion khona abayiphasisi kodwa nabo ba practice democracy mayiqala but makuzwa lapho kuyi abortion but no khona nezinye izinto abathi no kuzona but they are practicing yona futhi democracy. Right, kodwa mayiqala idemocracy kubo iqale ngalendlela nakithi eqale ngayo ekukhuleni kwendlela angithi bakhona abantu abayibonayo indlela ukuthi lento khona la ingahambi kahle khona kwafuneka abayali abanovo olungcono ukuthi manje sisenkingeni manje ngoba nalo daba abantwana umntwana na ithi ngiye kule umntwana ona 12 usangamenza umfazi ilungelo elevumeleke eSouth Africa ngaluphi umfazi angaba umfazi. Uyalibona lolu hlanga lwenkulumo ukuthi likhokhela ekuthenini ukusho ukuthi wena mawunomntwana ona 12 mina ngoba wena awunamandla ukumondla mina ngingamthatha njengonkosikazi ukuze nawe ukhona ukuthola okuya ethunjini. But umthetho wasemzansi uthi mase kanjalo sekuyi statutory rape. Uyazibona ukuthi zibuye zibe nokuhlangahlangana ekuhambeni kwendlela. Ngiyayivuma lento oyikhulumayo ngoba ukuthi khuluma ama point amaningi at the same time and khona lesingayishiyanga futhi I mean sishiye ingaphelile khona leyo kwakhuluma ngayo like ngokuthi isishawo mhlawumbe kube sesathu kuhlala lapho asiqedanga leyo ukuthi sisigcine nje lapho ukukhuluma khona ukuthi what if sikhuluma ukuthi what if abantu bengaveli so mina bengifuna ukunderstand ukuthi isishawo lesi siza only according to ngendlela wena okhuluma ngayo siza kuphela ngoba ngo76 or before 76 after maybe kwashiswa abantu ngomlilo siqhamuka ngaleyo reason kuphela. Angithi ithi siyenze kanje sihlaziye from the 70s era zikhona igameko ebezenzeka bakhona mhlawumbeni abashisa ngaphambi kwa 76 abashiswa you go to Sharpeville you go to Orlando West Orlando East
you go to Durban, bakhona abantu abashiswa ngandlela thizeni engajabulisi umnini mandla wonke, kodwa ke asivezi obala ngoba manje asikayinikezi isizothe sokuthi sike sihlalele phansi njengabantu bendlela yempilo. Isishawo sona siqondene nathi ngoba naba abantwana sibhekene nabo baphenduka amaphara. But uthini ngoba akusibo bonke abaphenduka amaphara, uthini ngalaba aba-successful abenza izinto ezi-right, because mase sikhuluma ngamaphara nabonyawobe, not every child. Futhi nje mina ngathi few abaningi benza kahle. Ngivumelana nawe. Uyabona buti udaba lana lisekuthenini masingabantu angithi asifani. And nezimo esihlangabezana nazo asifani. Kukhona laba abebathi bayosilwela babaleka izimpi nabo lezi ebezivungamile la eMzansi Afrika. Manje abanye babo bakhona abazibonile abayehlelwe iloluda lwesifo elikhotha lezingane. Hayi bonke. Angithi njengoba uyichaza uthi akubona bonke vele, kodwa ku 50% ababona khona abanomthelelo, khona abanenhlanhla yokungabi nomthelelo. Mhlambe ihamba ibe nesidonzo sokuthi mhlawumbe lo oyibonile isazomlandela kuya kuleso sizukulu leso esesithathu nesesine. Okay. Hayi bonke. All right, ake singene kwi-solution. What is your solution? Isombululo sifuna ukuqeda isishawo. Ithini solution yalapho? Isombululo mina ebengisi bonile ukuthi ngathi ukuze iMzansi ingabi nalobumnyama eseyisingathwe yibo, ungathi masigubha losuku lwange-16 June ungathi singenza ubumbano lokuthi at least masizokhuphula lemiphefumulo yalabantu abangalalanga ngokuthula, sithi masihlangana sibumbana siyenze a spiritual yomoya bonke abake bahlukunyezwa ngokwesimo se June 16 ukuthi sikwazi ukubakhuphula ukuthi babe noxolo lokuthi sibe mnandi. Siyenza kanjani mhlambe ngahle laphi nje like nge-16 sibe nelanga lokuthi sigubhe umkhosi wethu, sithi masugubha siphathe amakhandlela sonke, sibakhanyisele indlela yokuthi mabayolala ngoxolo ngoba bebangathandile ukuthi mhlawumbe basithengise, bekuyisimo ebebabhekane naso ebesibahlolozela ukuthi siphatha amakhandlela kuphela ne siphatha amakhandlela kuphela. Mhlawumbe ke singaba bathini lezi ezikhushulwayo bathi lezi zinto lezi ezingathi ama parachute ezinesibane ezigubha usuku lokuthi sikhulula yonke imiphefumulo esayona neyasona. Le remedy ozanayo uyithatha kuphi?
Cause omunye angathi hayi so esontweni sithandaza. Omunye ngathi sohlaba mhlawumbe. Wena lele this remedy cause uzane remedy. Sihlakulela phansi komphongolo wenkanuko yomuntu wokuthi ungazi sinxusa kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wasona ukuthi singaze sulokothe umphefumulo kodwa sesiwuthintile sayenza izigameko silwela inkululeko kodwa ke and le izokwenza abantu abamnyama kuphela nabelungu mabafuna ukuthi it's not compulsory ibheke ebantwini abamnyama ibhekane nabantu abamnyama ngoba manje yibo ebebalwela lenkululeko kodwa ngoba bebakhona nabelungu ebebafisa ukuthi sonke sibe lubumbano lunye sibe into yinye nabo bamkelekile ukuthi singaligubha nabo lolo suku senzele ngalendlela umoya olangazelela ukuthi sikhulule imiphefumulo ngenxa yokuthi sibalekele izishawo nokuthukwa imimoya kaNkulunkulu. Kuleko uye wathatha ama topic nje. Yeah. Wathathila ama topic lapha nalapha futhi I believe ukuthi abantu bayezwa. Yeah. And ngenxa yesikhathi angeke sikhona ukuthi singene kuwo wonke kufanele nje ukuthi sivele sikhathe njengamanje ngenxa yesikhathi asibonge but sokwenza ukuthi ithi sibona ama comment abantu ukuthi ahamba kanjani sizwe uvu lwabantu feel free lapha ekhaya you can comment you can say if there is something interesting othi wena mina ngiyawisha ukuthi this conversation angathi bengaqhubeka masizwe ngawe ukhona lapha ekhaya you are more than welcome to say anything office ukuthi mawizwe your last words yes sesivala nje aselibonge losuku solugubhe ngobufishane nje ngithi velelani obala uma unenkinga yalabafana abamaphara nibe nendlela yokuthi sizame ukuthi sikhulule lemiphefumulo uma nifisa ukuthi sikhulule lemiphefumulo nayibona nayayazi ngeke sinikhombe ngezandla zenu kodwa izishawo nokuthukwa kwehlelekini ngiyabonga msasazi ukuthi sibe nalelithuba lokuthi siveze izimvo zethu and then anyone noma ubani olangazelela ukuthi silugubhe losuku silugubhe ngalendlela asixwayeni sure asixwayeni indlela esihamba ngayo nosikhulisa ngayo abantwana siyabonga sibonga igama lakhe uNkululeko wakashabangi sibonga umhlalo la eMzansi sesihamba safika ebus stop siyayehla la but sophinde sigibele futhi le bus yazini sisazokhuluma.